Igama lami nguLethiwe ngwakaDlamini, ngiyi-practitioner ikusaselihle creche. Igama lami nguThemba Manyoni. Ngokomsebenzi ngisebenza eMthuthuzeli preschool and creche included. I'm a practitioner. Igama lami uNana Wakazwane. Igama le-creche engisebenzelayo iLisakhanya Pre-Primary School iKwanyamazane. Igama lami ngiwuNombuso Shoba. Ngibuya eSiqalo eCity Center. Ngiwumphathi wesiqalo eCity Center. Igama lami nguGukhumalo, ngiqhamuka eMbalenhle eCity Center. Incwadi yamabooks lawa basinikeze wona besingenazo. Besingekho strict ukuthi kwi-ECD kufanele kube khona isikhathi sokuthi ingane ifunde incwadi. Kwazona-ke incwadi bezingekho. So nje kungisiza kakhulu ukuthi ngiparticipate kule program because ngithole nencwadi nje nendlela nje yokuthi ingane ifundiswa kanjani. Ngitholile kade ngi-attenda kwi-program ukuthi mangabe ufundela ingane encane incwadi awuyibhekisi kuwena but kufanele uyibhekise kuyona. So nayo izokwazi ukuthi ibone lento ekhuluma ngayo ibe engaged kuyona. Benginganayo understanding ukuthi when it comes ekufundeni incwadi kumele uqale wazi ukuthi nje i-posture oqala noma i-setup. Benginganayo understanding ngaleyo yona ekade ngicabanga ukuthi besafanele ngilungiseke kuyona ngakwazi ukuthola information. Hlale phansi nengane indlela yokuhlala nendlela yokupresenta incwadi enganeni. Umntwana okhubazekile bengimsaba. Bengimsaba ngifuna uqamba mangabe ngimsaba la ngathola lolo lwazi futhi into engiyithandile khona basihambisa kubona abantwana ukuthi hamba uye kumbona umntwana umsize. Mina bafike eyami creche lapha la ngikhona ingenzi nje kahle inhlobo ngoba bengizenzela mina noma yini ngingazi ukuthi kufanele izinto ngizenze kanjani. Kodwa ukufika kwabo bafike bangenza ngakwazi ukuthi kudinga ngihlukanise izingane ngama groups. Ngakwazi ukuthi kudinga ngifundele izingane incwadi into ebengingayazi. Bengazi ukuthi mina kufanele izingane ngiyixoxele nje istory noma ngabe isiphi istory enginaso noma ngabe sinjani. Kodwa mase befika bona bafike bakulungisa konke lokho bangikhombisa ukuthi kufanele izingane ngiyifundele incwadi ezikanjani ezihambisana nezingane. Book sharing ngathini bengawazi mina. Bengihlambe indaba uyixoxa ngoba inamagama. Kanti cha uyakwazi ukuthi indaba uyithathe uyenze ibe interesting ngendlela oyixoxa ngayo nengane zizi-understand zithande futhi. Ku storytelling ufaka uhambisana nama actions. Angeke ngithi kwaqhamuka ibhubesi. Awukwazi ukuthi kwaqhamuka ibhubesi then ube down. Kumele wenze ama actions like kwaqhamuka ibhubesi labhonga. Yabo into kanjani. Ngesikhathi sestory bubona ngabo, ngesikhathi uya lapha encwadini uthatha incwadi, bubona ngabo sebeqoqana sebehlala ngendlela, sebelindele istory. Ngesikhathi ufundisa istory indlela bebejabula ngayo, bebejabula ngalendlela ukuthi noma sekuyisikhathi sokuthi istory siyaphela, ubungakwazi kahle ukusiqeda ngesikhathi sazo ngoba bebesafona bona siqhubeke isikhathi sestory. Lezi izingane zidinga uthando. Akukho ezikudinga zidinga uthando. Nawe njengomzali nawe njengothisha ube nesineke nalezi izingane. Ngibonga nje unalibala ukuthi izitori sengiyakwazi ukuthi ngisifunde istory ngisiqede without doubt and the understanding yezingane senginayo. Kulomsebenzi waka ECD akukho okunye ukudingayo. Phandle nje kothando nesineke.